Sanibonani kuphi kuphi kufinye khona lo mbuthi njengamanje ubingelela wena ke uMathundu Acibisa intombi zomqamela amehla kabanyeze bakamela imali uThibokwazi ngena kwethu ngakusuku lakho kuqala langa chitha press ona ke usubscribe button ushare uphinde comment okuluna konke uma usubscribe like mara kahamba kodwa ke sizosenza ukuthi ube wena uqala uthola notification make sikufakela ivideo yakho hamba phambili ungakhohlwa ukulike usubscribe. Welile odume ngokudalapha abaculi bamaskandi noma odume ngokuphendula umathanda wakhe. Futhi ukhona umbuzile ngendaba kaUMtebhosha ukuthi uthini mayelana nendaba kaUMtebhosha njengoba ke ebequle igqwami. Lokhumbula ukuthi uMtebhosha lensizwe yangena equle igqwami iqoqoloshe igqwami laphana ekuyiyona ethanda kakhulu njengamanje njengoba ke waqhathaniswa indaba kaKhuzani noMthandeni lapho khona ke kuhlukanisa izinto ebezibathwele. Welile uthi uMtebhosha inuku akagezi ukubalulekile nokuthi igcwama liyiphoxile ngendlela elenziwe ngayo ukuthi liqule uMtebhosha ongcono belingamane lingene liphethe ibhayisikili. Ngena kwethu ngaphandle umosha isikhathi sakho uzilalele nayo VN ngawelile. Awungiyeke ngemsangano hambe ngivuma imsangano. Lento uMtebhosha ichazi nje ibhedo leyanto. Bengangena ngale ngone ihambela ngebhayisikili lo. Wezongena ethole into engagesi. uMtebhosha nje akagesi ngokuqala lokho akagesi uyinuku uyafuhluza ngishehla nje boss uyafuhluza sengathi angani nalomfana ohleze ethi inkosi yamanzi. Umanqele nje uflopile umanqele hayi ngeke hayi amsanga lento kaMtebhosha ngazi kusuka nje ngizongena nenye indoda ngiqoqoshwe isibhukuphungu nokwenza awusuka ayichazi lento kaMtebhosha ayistyle nje ongeke uzustandele siya sokuba nje wavula usuke nje uhambe nje uyokhoma isibhukuphungu singagezi nakangaka hayi kahleni bakwethu ubethoka uqoqosho uRamaphosa ngabe sithi siyamvuma. uMtebhosha isithutha nje sasolundi nje esinuka ulundi lonke asuka